Utuba igama lakho? CN. CN. Yeah. Hey. Isibongo Waka Jacob. CN Jacob. Yeah. Kanti umlungu nomfana? Hayi mina ngumSuthu ngakhula ngikhuluma isiSuthu neAfrikaans. Uyaprata nje? Ngiyabuwa. Ukubuwa. Yeah. Kanti ukhuluma Afrikaans kuthi wenzani? Ngiprata Afrikaans groot. Afrikaans kakhulu. Ukhuluma iAfrikaans nesisuthu. Yeah. Isizulu nje ngifunde kwaba sengifike la eThekwini. Ufike nini la eThekwini? 2001. 2001. Ufike izolo. Ngiyaluza ulimi lakho ukuthi ligoli kakhulu. Yeah. Ngikusuka ekhaya nje ngasuka ngenxa abangani lapho. Usuku yapi? Ngokuvakasha uthi sasivakashile edolobheni eliseduzana khona. Yeah. Awuthi million. Yeah. So washo imoto. Mina angisemncane kusho ukuthi le genge endala kwakuyona yakhe amanzi lapho kuwe namanzi. Na uyiqala emumva nje eqaleni kwa lapho esuka khona. Ekhaya. Weshon Jacob. Igama lesilungu. CN Sean Jacob. CN Jacob. Yeah. Awuyiqala emumva bafu. Uzalelwephi? Wakhulelaphi? Wafunda apha amabanga? Wafunda apha phakeme? Ukhuliswa ubani? Isimo ekhaya besinjani? Inhlalo ibinjani? Kwenzeka kanjani namhlanje uyithole ukulesi simo kusona? Mina ngokuzalwa ngila eJohannesburg ePloemfontein. Yeah, ePloemfontein. Yeah. Futhi ngokuzalwa ekhaya ungekho rich kwakusebenza uma kabo ubaba bengathi bebesebenza umuntu mhlambe besiza umakhelwane ngokubambela imigodi ema-toilet bamnikele imali le ayiphuzela utshwala. Yabo. Uma uyena umuntu abengibheke kakhulu azazama ukuthi angifake esikoleni. Yeah. Basho ukuthi nami ke esikoleni ke kuningi nje esengihlangabezana nawo njengabangani laba babe sebebadala ngifunda u1 lapho. Yeah, u1 number 2 grade 1. So grade 1 grade 3. Yeah, grade 3. Yeah. If I'm not mistaken. Yeah. Ekhaya shuthi ke nathi ke lapho ke uma oyena umuntu ke wayinaka abamba amatoho emajaltini kuyena akwazi ukufaka isinkwe etafuleni. Sometimes nami ngiphume ke washa imoto mhlambe le ngithusiza abantu lapha ecekeni. Nginikeze mhlambe lo mandlane nami ngifike naso isinto kodwa angasijabuleli uma ngokuthi uyazi ukuthi hamba nabantu abarong abatshontshayo. Yeah. Angasamukeli yabo. Egcine esezwile ngomakhelwane asibani siyasima umsebenzi ngathi asisize asicentele ukhulu simnikeze lokho. Ilapho waqala khona ku uma ukuthatha ke into ebeqhamuka kumina ngisho noma kuye ubugebengu. Nginikezwe abantu abadala ngoba angisemncane kakhulu nama lezo sikhathi. Yeah. Mhlambe abantu abalaba ngangihamba nabo bengifake mhlambe emzini wabantu mhlambe lo mama Ntese ngomagwini sasesikoleni bangifake ngeke bathi ufike uvula umnyango kanje nakanje. Yeah. Ngikwenze lokho nami yabo. Yeah. Abangeneke bathathe lokho bakuthathe ngisho noma bethatha imali ngingaboni bagcine sebenginika lokho benginika bona. Yeah. Asho ukuthi sifike kule ndawo kwakuthiwa kaMeshent ngingayazi khona ngakabhema ngakavuza. Ababhemeke logwayelo ukuthi uyizulu ke lo. Yeah. Mebebhema ke nami basebethi angibhema nginqaba eli first day sokuqala. Yabo angibuyele ekhaya. Angibuye futhi sokuyikhathini mo 3 to 4 kanje kuyala ntambama kwaba lento ebenzekile ekseni. Yeah. Ufike ekhaya ngigeze kahle uma ngifika sengibekele izinto zokushintsha zokulala. Ngibuza ukuthi awuma ophu baba bathi hayi baba kusaphuza ngale. Yabo. Yeah. Angabe nankinga nami ngihlaleke nengane zasekhaya kwaba ekhaya besuba u4 amantombazana abe2 amantombazana. Abafana bebabili. Kodwa ngasho umagcina esemncane ke lo engamshiya khona ekhaya. Yeah. Uyena umagcina. Esikoleni ke sengifunda ke khona ke nami ke sekusikhathi ukuthi ngiye esikoleni ke. Ngiye esikoleni ngcina ngokubonakala mhlambe izingane sangene eclassini.
angenze lokho kwenza ngebreak mhlawumbe kanjalo ngekuyi-break ngingasabuya le classes ngihamba nabafana abafunda ku-high school bayodlala ibhola kanjalo gijima kubala mhlawumbe mebedlala ibhola mina ngibalandela amabhola meyephumele ngaphandle egrawundini hawu ekhaya bagcina bathi hayi asisafuna ukuya kule ndawo bathi sedebhe ngingayazi-ke nami edebhe ngisho ukuthi hayi ma wazi khona indawo ukuthi wasedebheni hayi abazumaze bamba ikhanda accumulation eduka athi ungalingi uye kulezo zindawo hayi nami ngithi hayi mangeke ukuthi manje kuzwe ngabomzwandile laba esihambana ukuthi bafuna ukuya le elokhuzane eDurban hayi uma qaleka seyitshela-ke abafana baseka ukuthi bangigadeke esikoleni mhlawumbe esikoleni angafundanga kakhulu esikoleni ngagcina mhlawumbe ngastandard 6 kabanga kwakuyikole zivaliwe ingane ziphuma ama-trip sahamba ngalezo iy'nsuku lezo kusho ukuthi saya kephi edolobheni sisuka kephi eDikluva 6 bese sifika edolobheni sifica omunye ubaba bathi unendawo okuhlala kaba nathi singazi kwaba sokuhlwini nabo laba fakathi bona bayazi kwaba bebeya lapha balalisa imqondo ukuthi bafuna ukuyojona lofana omdala wabethi umzwandile wangena ngaphakathi ngahlala ngaphandle kwasephethe isingwa nejuice bathi hayi nangu lokhu kuphathelwe kona asingene ngaphakathi ukuze sikwazi ukuthola indawo kulala singene hayi indlaliwe amatrasi yonke into indlaliwe baningi nje abantu mina ngisaxayekile nje uthi hey sisho ma hayi yabo ake benalokho abengincengeke labajita kasihlale nabo ke la kufika isikhathi ukuthi hayi kuyalala bangalali bona usho ukuthi betshontsheke bona kulelo kamera lalo baba betshontshe imali angangango 17,000 yona ke lenza ukuthi sizifike la eThekwini ke leyo mali kaba nango sebephindele emuva ke mina sengiyaboshwa ukuboshweni kwami ngaboshwa 2008 la eThekwini kaba ngo2012 ngagwetshwa 2012 ngagwetshwa ngaba 2008 lapho ke ngiqala khona ke nami ke sengijwayela ke eThekwini ke besihlala kephi kule ndawo ukuthi waseKasanti kaba safikele ePine Town. Uma uboshwa ngo2008 waboshelwa ini? Shuthi kwakuyi-violence ne-Mauritius usho ukuthi ngalesi sikhathi ukuthi ukushawa yini ama-Nigeria 2008 lekhansela kwakuthiwa Vuskhoza la lo likhansela kwakuthiwa Vuskhoza iqoqa umphakathi athi hayi la bantu abaphindele le abasuke nje la kawa manje badayisa ama-drugs kangakaphemeke mina ama-drugs ama-drugs mina ngiwaqale 2018 ngiphuma khona ejele nakhona wabhenyiswa yini umuntu esimami lo ngihlangabezene naye kaba wayebhema leyo ukuthi wayedawo ithi hayi wena uyancisha insanga ngitshela ukuthi hayi akuyona insanga leyo ngithi hayi namanga hayi angibhemise ngelinye ilanga hayi ngizwe lensanga ukuthi hayi ngathola ubuthongo ebuhlukene nalobo engijwayele ukuthola yawo kungena kwami kanjalo ke elokhuzane neyongena hayi ngingayinaki-ke nami ukuthi into ebengakangcontrol nje ngabe sengicontrola manje yabo ukuthi kusempi ngizotholaphi manje ngizothola apho ngingayinaki leyo nto leyo wathi seyophela unyaka 2018 hayi ilapho ngaqala khona-ke ukuthi hayi ngeke sekunabangani asebewesike futhi manje esebebhema ngama-foil abanye beyibhema ngomjovo ukuthi hayi ngeke umjovo kwafisi nongixolela baningi sebefa phambi kwami ngayo le mjovo hayi manje nabafana abadala-ke la sasifike nabo la besuka nabo le sokusele sesibo-2 kaba safika la siwu-5 sesisele siwu-2 ithi bafuwa yabo ukuthi ngase kusele thina laba futhi sebephinde emuva mina sengikhumbula ekhaya manje hawo ngishiya uma lapha nenganze sekhaya bathi akoleka sohamba sephindele emuva hawo hayi tukutuku hayi lo mfethu uma ukuthi akumoza ukuthi hayi nawe sehambile sephindele emuva nama-truck ilapho-ke qala khona-ke mina-ke sengingenela uma-place lawa belako eThekwini koSinethemba
ngasuke sinethemba ngaye Ali Street ngasuke Ali Street safundiswa ke sesibuyele la sinethemba ngangifundela Monte safunda eLamonte washo ukuthi mina ke umqondo wami ngenhliziyo ke sanakho lokho ngithi ngishiya umzali emuva ngekho right kanti mina ngiphuma ke sifuna ukubekisa isingwe etafuleni engathola ukuthi hayi akusenjalo athathwe leli khansela belethu uvusikhoza lathi indoda azini khona into engifuna ngisize kuyona kanje nakanje ngifunela abantu yabo kuze labantu laba bacwele la eSan George la basuke la manje bafundisa intsha i-drugs ngekuyimuphi lo nyaka ngo 2008 ngalesi sikhathi eShawa Nigeria la ukuthi ngo 2008 ngiyakhumbula kahle asa ngifuna ukuthi labantu abala basuka manje legengele entsha emapaki nje sebhema insangu awayesahloniphi yabo kanti laba legenge efika ifaka i-drugs la awula eSan George la kulomgaqo amoya le ngo5 ngo6 wangahamba umuntu ohlala phakathi oclean endele bokucwala ngawo olokhuzana amapharos akwethu la mhlawumbe from ekhoneni sikuyoshakela khona ngisho nabahlala emaflatini bangasawazi ukungena awu babukhoza athi hayi mato kuzokuvalwa nje uyena lo baba ukhoza kaba ngala khona amagarage ayemanga ke u7 ehlala khona sebephendula indawo zokulala bepheka betasela bona laba bebhemihuka babukhoza usho ukuthi wabona ukuthi abasakhululekile nalabantu abahlala la emafleti akakaboshwa ngeminyakeni ngaba ngaleso sikhathi ngiboshwa aza ngagwenja 15 years hayi ngokushaya nje kuphela usho ukuthi nakhona ngendlela kwenzeka ngaka abasangene kuleli flat kuthiwa Sherishemba's flat la ngase police station ilapho wafika sangena khona mhlawumbe ke more than 100 abanye ke usho ukuthi bezwe umsindo okufa namawindi baphuma ngane ngamawindi yabo kuthi wavele leli qulu leli libamba inkunzi elihlukumeza ligcwelela ngampeme sithi siyafika lapho kubhenywa yona iwunga lapha abanye nje wabo nje ukukhombisa ukuthi hayi akuyona indawo uthi umphakathi ungasondela mhlawumbe uhlale khona kabuhlezi ukhala uthi babanjwe inkunzi abantu la kubhenywa ama-drugs wabukhoza wagcina sebaclean abesebasusile ke ngala babuyela ngala kwakuyikhansela umfo wakhoza hey ngathi lali effective kulelo khansela leli nama office la e-Apple Park ikhansela uvusikhoza awusho senzeke lelo dlameke lelo ukuthi hayi labantu besukeke lapho ngakusasekuseni le ntombazana engithandana nawo bese futhi wena waboshelwa u15 years ukuthi nanilwisana nezidakamizwa usho njalo wena hayi South Africa abaphakathi kwabantu more than 100 abangena kulela bhilini kwakwetshwa mina labo mama laba bese-expertwa nalabo baba bafika bona nezincwadi zabo ukuthi bona mhlambe bayini bona yabo kaba ngatshela sengitshela umelwa kathi abantu labo sebenzisana abantu baka ANC ikhansela ka ANC le uvusikhoze lona ama office lapha eApple Park manje wena ungena kanjani kubona ithi mina uvusikhoze umuntu ebengimsize ngokuthi mhlambe ezongibiza kuzomklinela lapha egcekeni la wawungayona inkabe yakhe nje ngisakuthola kahle hayi yini manje ayisihlula ukuthi akufele mawusugaxele kanje nameke lokho kwangixaka ke nameke kaba umuntu nje wawumuntu lokwethumela ke ngangisetshela ethumela amanye amantombazana akazongivizitha bengimfonela alibamba ucingo athi hayi ngizokusiza ngokukusayinela ngithi mina ngifuni ngisayinela okay uzongisayinela ngiyakuzwa mina sengifuna ukubuyela ekhaya mengiphuma la athi ayakhululeka hayi khululeka leyo shona lena le yabo awu ngiphume angisayinele kusho ukuthi kufika isikhathi ukuthi ngisayinelwe ke manje ngimfonele ngimtshela athi hayi khululeka ngizothumela bazokusayinela lapho yabo sengihlalile mhlawumbe more than 10 ngaba ngithi ngahlala u10 years 5 years ngawusayina la eCommercials futhi kahle iANC ayibulala impilo yakho makunjalo futhi bonke labantwana ninabo nenza lento
uwena obalihawula kwakumele kodwa mawusuphuma phela kube khona abakulekelela ngayo empela wabaleka yena uSkhosana bathi usehlala emgaba bebehlala kuleli flat liseduze kwase police station lapho wabaleka sehlala emgaba ekhaya khona wagcina nini kaba ngisho agcine 97 hey ukubafonela kodwa ukubafonela hayi inamba zabo sengize ngayikhohle yendoda usho ukuthi bazomangala uma bekubona la phela bazokubona la hayi mhlawumbe ngabe ngaze bequleke mhlawumbe what if noma wakho usewashona ya sewashona sekuselingane yasekhaya ukuthola kanjani ke lokho ngithola ngomseshi lo shuthi kwakuyena umuntu okwazi ukuthola inamba kubona ngalesikhathi soconfirm iaddress yasekhaya wasasuka la sale eBluefontein yeah samfica saphila kuma ngaleso sikhathi ubaba eseshonile bathi ubaba washona sekuselena umama lengane yasekhaya endala udukuduku seminyakeni ufika i-message ukuthi ngiyabizwa ema-office yeah mengifika khona fica umseshi angigcwalisa amanye amafomu-ke khona kangitshela ukuthi hayi asingicishe ngakhohle ngithola icingo liqhamuka kini ukuthi ngokutshela uma wakhe akasekho yeah ubongile ukuthi ubone ithambo lakhe lisakhona ngaleso sikhathi siwezani sogcwalisa ama-address number kanjalo yeah azoconfirm ngampela ukuthi ngihlala khona yeah wayithola kanjalo inamba wanginika nami inamba ukuthi izinto enjengenamba akayihlali yeah umuntu amahlala izinto eziningi ayikhumule kanjalo nami ke singiphuma ngawo lo 2018 ke eminyakeni ngithola lengane bathi uphindile intombi usuthola intombi manje intombazana yeah kana iyabhema ipema yona lento le kuze nami ngingene kawa mina ngangena 2013 nje ukubhemeni kwami nami khona nje nakhona nje kuthini kuwe waboshwa 10 years uboshwa ulwisana nehunga mawuphuma kulo 10 years uphuma ugaxela kuyo kuthini uphawula kwakho ngaleyo nto hayi mina ukwami mina ngithi ibuyiselene emuva ngampela kawa manje mina entweni benginazo angisenazo kwamanje mina benginazo izinto benginezindlu ezingakezothu nakasanti engazakhela zona bengiqashisa ngazo yeah umuntu nje mina bengisebenza ukuthi manje singilwe ngangena kulesi sidakamizwa lesi sengiswele ngisho nokule sengishaka ngisho namahloni ngibona isinkwa phansi kwesithatha hey ubusebenza wenzani mina benginokusebenza kephi la ngase Pine Town khona lenye ilokhuzana lapho iflat ebelenza ngani ngamagiza kwamlungu lo shuthi amagiza ke lapho mina ke mhlambe bekiyaxhuma bese ebengifundiswa ngokwaqhuma ngaba into kagesi ngiyakwazi uyisebenzisa yabo lakhe mhlambe upanel BT moto manje ukuthi nami sikize ngangena kulelo khuzana le bengithi ngifuna ukulwisana nayo agcina sengifake ejele ngafunda futhi ngaphakathi ejele ufundeleni ngifunda ngayo le ihunga ngifundisa ama-social worker enga out enga in yabo family tree kanjalo new beginning into enjengalezo kagcina nami sengithola zona-ke itifiketi ngokuthi amahlaki esimawufunde lapho khona into ethola njengestifiketi kagcina nami sengiwaphasa-ke lawo maklasini kusho ukuthi ngihambela iy'ndawo ezamajele nasey'koleni kanjalo kusasengcomi kanjalo angisengcomi asithathe ama-social worker asisekule y'kole lezi ukuthi mhlawumbe iy'ngane mhlawumbe u-grade 1 grade 2 kanje fike sichazeke ngempilo ngelokhuzana ngempilo-ke kanjalo awuchaza nje manje ngempilo uchazela ingane elalele njengamanje lona i-drugs leli alisi phambili isemuva ngoba ukuhlala nomndeni kuncane ungawukhipha ngampela ukhishwa into encane yilona ngaba linedimoni ungabona uma kunikeza imali esingathi hamba uthenga isingwa mzwandini Moso nabangani la eThekwini kuwesike lokho njengoba kumina ngihlala emgaqweni kanje kaba nami ngithi mhlawumbe izoshintsha impilo ngitholana nawo futhi khosa yeah kaba nango sengiyazi ukuthi asihlala emgaba
manje nami leli drugs ke malume akuyona into engiyijabulelayo mina. Yeah. Ngoba manje ngithi ngiyabuka intsha yona eningi kakhulu iselibhema kakhulu. Mina ngisigenge entsha ngempela hayi ingaqhubeki ibona abangani beyenza lento. Ngeke ngibezwe nabaningi bathi hayi insangu iright, insangu iyona izokufaka kuyona i-drugs. Ngcono mazoyilela khona osweet laba leyo ukudla. Ngoba nami ngangiumuntu ebengitusha inqola ngedayisi. Yeah. Ngagcina sengilunge edayisi ngibona ukuthi sengiqalekile. Lo ngithi thathele imali estock ngikufuna kodwa ngithi hayi ngizoyikhava ngenye indlela. Yabo. Ngithenge ngale drugs ngibhema. Hayi ngakusasa kube yiyo leyo ndaba ngagcina sengitholile ukuthi hayi mengisaqhubeka ngiqhubeka nale business usho ukuthi ayekho into engizoyithola gain. Yabo. Ngcono vele ngiqhubeke ngale ndlela ukuthi ngilivumele kwamanje ngoba ngisasemgaqweni oje mhlawumbe ekhaya kula komasho komlazi njengale genge yala. Yeah. Ngithi mina ayi bengizoba mhlawumbe leli phara ukuthi welihlala ku ngoba impilo yasemgaqweni naye right. Baningi abafa phambi kwami malume hasa ngafika la eThekwini. Hey, Ngoba uqhamuka abantu beyiphuzele shaya ngamabhodlela kupake imoto baphume namawesa banishaya. Yabo phethe ubhushi labantu. Ngeke nizilimalisa abantu baphethe ubhushi ngivuka ebuthongweni. Hayi ngeke malume. Lona leli drugs leli hayi mina ngithi hayi liyisatanizim kodwa lona liyakwazi ukuthi mawuyijelile ngento ukuthi ngeke ngidle ngeke uyidle. Yabo. manje kunomuntu ozobuza ukuthi wena you were trained before ungene kulo. Uma kuyikuthi wena wafika wena kahle kahle wawunazo zonke izikhali ezokulwisana naleli drug ngoba ufike walwa uthi nilwela ukuthi ziphele izidakamizwa. Wakuboshelwa lokho. Wathi mawufika ejele bakufundisa ngalo ungakazi uzubhema. Manje kwenzeka kanjani ukuthi umuntu onikwe zonke izikhali kodwa ahlulwe yimpi? Ilo siceleni kwakho ungeke aza kusiza manje. Awolo siceleni kwakho. Yeah. Aphethe lona ilokhuzane ihawe libhedayo. Yeah. Kabo uzofuna ukuthi uvike ngayo ukuthi uzothiye ukuthi awuthi ngengithiye ngala kwaba ihawu lami sagobile kwamanje ngoba ngisaliqondisa. Yeah. Gcine solimala kanjalo ke manje. Kodwa manje mina ngiyasho ukuthi yabo intsha kaba naselokhuzane nendaweni eziningi izingane zamantombazane ngibuke nje ngalapho omoroad kanjalo. Yeah. Intsha leyamantombazane ufike bona abantu bangaphandle bepaka imoto babanike wona ama drugs babadayisise ngomzimba. Hawo. Size sicasheke ke sinye isikhathi sibajikutshele ngamatshe. Inathi siyibhema kibe nakho lokho ukuthi abo manje umuntu wesifazane kubhlungu lento enziwe la abantu bokufika. Bona bayenza imali ngale abantu laba banikezwe drugs. Size sibajikutshele ngamatshe. Umbuzo wami uthi singalungiswa kanjani leso simo uma ubheka? Mina kuleso simo mina engasisho ukuze ngoba ngihlezi ngizwe ukuthi ukhona into ukuthi ama methadone. Cha, sengisho ukuthi singayiqeda kanjani izidakamizwa. Iziphi indlela esingenza ngayo ukuze ziphele lapha eSouth Africa? Yabo nje ngoba nomongameli wethu sayamukela leyo nto la akuselula ngoba sebebaningi kakhulu. Even ngisho noma ungathi ngahlanganisa mhlawumbe umphakathi njengawo amaphoyisa police forum asebebaningi kakhulu sebeyichithile izidakamizwa la eSouth Africa. Futhi nje into engeke isalungiseka. Ingalungiseka ngokuthi umuntu umthatha umbeke la mhlawumbe umbonise indlela yakusasa enhle engekho eduze kwazo iDrugs ukuthi ukuze wazi ukudluka la na indlela kama ukuthi mhlawumbe la eSouth Africa sizama ukuthi siqede lento kanje ayakuselula kaba zifakwa ibona labantu sithi hayi sithembele kubona kabe imkhumbi ihlezi iphuma ingena kanje ama truck aphuma ku Cape Town zingena ngabo amungameli wethu la uyena abavumele eqaleni abavulele isandla. Okay, wekwakubamba nomphakathi ngenduku mhlawumbe untshontshelile Kakhulu
Babe kubamba kuphi kwenze njani? Kasanti usho ukuthi ngangena ngewindi ngamakhelwane. Yeah. Usha unyawo. Yeah, lento ukuthi wayibheni plaza. Yini ibheni plaza? Usho ukuthi ngaba ngithi mhlambe esekhaya, mhlambe ngihlala la ngamakhelwane ngala, usho ukuthi ngangiyothatha ibhayisikili, nami ngangibona ukuthi obathengela umfana khona ibhayisikili. Yeah. Kangena kanjalo wangibamba umphakathi ngibanjwa obani abanye umunye umphakathi mhlawumbe ukuthi umakhelane wesithathu wabona ngiphuma nalo ibhayisikili watshela umphakathi ukuthi hayi nangu umuntu ojontjayo la kwase kuvele uqalile ukuthi abantu belahlekelwe emphakathini kwase kuqalile nami ngangazi ukuthi sengizwa ngabo ukuthi hayi ushuthi uyabazi abanye babo bahlezi bejontja. Mina kwakuyi first day kaloso sikhathi kaba kuleya ndawo ngangiqala ukufika kuyona. Hawu ndothi ufika nje usulula isandla. Ngifika vele mina ngivakashele lo muntu oyena kuyena oyikhanda elala. Oyaziwa izinto uthola lapho kulwamuzi kunento ethize. Yeah. Njengoba ngizothi sikhumbuza ukugijima ngithathelelani kanti uyamtshontshisa into enjengaleyo. Yeah. Njengawe sifisa wathi sagijima mfowethu ngithathele nali ibhayisikili kodwa uzongena ngale ngemuva. Mawufika ngemuva khona uthayile ovulekile ushithe nawe wayeseqebule ipikile ukuthayela. Yeah. Wathi mawufika lapho khona nozovula uthayile ukhipha ibhayisikili lapha ngaphakathi. Yeah. Mina ngitshela ukuthi mhlambe indawo alala kuyona mhlambe yamfowabo kanjalo. Ngisuke ngiye khona nami ngilithathe ibhayisikili ivule le ndawo ayisho kunqunqu hawo. Bephume emakhelwane bengibuke kanjani ngisayithi ngisalibuka nami sengibona ngangensizwe eziwu4 sezingibamba kanye nalo sezingisimo lapho kumama lo wathi ayibona laba ngibophele esixhobeni bebizeke nabanye ke umphakathi wawukhona lapho ngaze ngasizwa oyena umnini wayo into athi hayi uxoleleni nomuntu akasashaba kanje sebekuthintile singiyingozi singiyingozi kakhulu singopha wathi hayi emxoleleni manje khona lokho eshila athi hayi simfakeni necklace ithi hayi hey sesikhathela masela ngasindiswa yilokho umama umnini wayo into ngandlela sebona singishawe mase kubuzwakala singiyasho ukuthi hayi mina lo mfana ehlala kulwamuzi ethi ngizothatha into kanje endaweni kanje ngiyafika mina kule ndawo le hey bengivakashele bengazi ukuthi khona ibhayisikili endlini la wayazi lo mama uthi kahle lo mfana hala hleze ephikela ukuthi hayi washiya imoto kanti ukufihla induku emqubeni yena lo wazi kakhulu maybe sebeyamfunda kanti sebonile ngisingibanjiwe wabaleka yena wayezela eThekwini. Hey yini efike ekhanda lakho mawusushawa ngaphansi kwazi idakamizwa usuwenza into ushayelwa izona idakamizwa? Kuningi ngikhumbula umama mina ehleze ngitshela athi hlukana noSibungiseni hlukana noAndile ukuhamba nawo badala kunami ngilonke igoloze ngithi hayi sengibuyisela leso sithombe ebengikhuza kuzona kwaba sengikulesimo kekusona kaba ngihlali nje phansi ngisho ukuthi abo lempilo ngisayithandi mina ngokuthi manje mina ekhaya khona la mengathola ukugoduka nje ngaba nje mfethu wokuqala nje mhlawumbe ngathi hayi ngiyahamba ngaba ngilongicela nama social worker athi hayi ngibhalise usuku elithize sikuzokwaphela unyaka besho njalo. Ufuna ukuyapha eGoli? Ekhaya khona eBloemfontein. Kuphi eBloemfontein? Phambi kwase Johannesburg. Malini uya khona? Ngagcina ku 350 stimela. Ayistima kudura istimela kanjena kuyoba njani ke ibhasi? Shuthi phela uhambo liyaphesheya phela lolo. Hayi mina mangikuthengele ibhasi kufaka ebhasini ithikithi lebhasi kufaka ebhasini ikuthengele lehamba idlana. Ungakuthokozela lokho? Kakhulu. Kakhulu. Usuready ukuhamba uready? Kakhulu. Kakhulu. No hayi mina ngizokufaka ebhasini ndodo uhamba ubuyele kwelakeni uyoshosho bakhona. Ngeze kubone nezingane zakini. Ayibona into leyo. Kaba nami ngekusinde kuyona induku lethu ukuthi asefile kisini kithi hayi cha ngisanani idlozi besho bathi awusenani. Uxoxe zonke izigameko zokushawa kwakho nje. Mina ngangashawa kakhulu nje taxman ngafaka konke inyawo ziwu2 nezandla ziwu2 ngakwazi ukuphana ngihlezi nje ngumuntu nje engisizwa abantu abadlula. Wenzeni?
shuthi ngaleso sikhathi mina ngangiwasha ama-taxi eke ngangiwasha naye ayebhema ihungu shuthi itshontshe kuleyo ndawo yabo mayitshontshe kuyiyona iqhamuka eqala igijima ithi usibani simbonile wenza into ekanje mina sengithuka sengibanjwe odrayiva ngenduku ukuthi hawu sokwenzeni iphi USB hawu iphi phone hawu into engazazi mina kuhlezi la imoto ngifica amafoni ama-USB ngibuze ngako odrayiva ngaphinde nje umphakathi nje ushuthe wasemalokishini kwaba ngihlali khona angeke ngiqamba yazi inkinga yakho awukwazi ukuxoxa indaba usixoxela igameko khona ukuxoxa indaba ukusuka nokuhlala ukuthi hayi kwenzeka kanje hayi ukuthi hayi bathi kulahleka i-USB bangishaya isigameko leso kodwa ukuthi indaba yenzeka kanjani asisakutholi thina nokungenza kugcina omunye umuntu angasitholanga isifundo uma kunengane njengamanje engakangena ezidakamizweni kumele yazi ukuthi if ever usezidakamizweni maningi amathuba ukuthi ucatshangelwe into ebhedayo ngoba into enza ukuthi besola ukuthi wena othatha i-USB noma wena othatha ifoni ukuthi vele usezidakamizweni kwabalula ukuthi beyikholwe leyo nto leyo I understand le nto leyo so ukuxoxa igameko akusilethi isifundo kumuntu kodwa ukuxoxa indaba okusuka nokuhlala kuyasiletha isifundo yabo nje manje kwanami angikuzwa ukuthi umsulwa kanjani endabeni ye-USB nefoni ngoba uthi hayi bavele bangishayela ifoni ye-USB ukuthi wena umsulwa ngaliphi kwanami angitholi mina nje ngoba ngikhuluma nawe ngikulalela but ke ukukhuluma kunabantu bakho into mina bafe ngayisho nje manje ngokuthengela ithikithi lokuthi uhambe buyele welakeni ngeke ngikuningi imali ngokuthengela ithikithi sokufaka ebhasini hamba ubuyelakeni uyobona ingane zakeni uhambe ushoshoba ke ushintshe impilo yakho mawuthi ayishintshe impilo mawuthi yaqhubana nokushoshoba kodwa lokho kwenza ke nezingane zakhe mhlawumbe singakujabulela ukubona ngoba side lesikhathi ungekho wadliwa yini la hayi la ngalimala ngisemncane ibhayisikili lana la ngashaya umphakathi ke la ukubamba apho wenzeni ngala ePine Town la sasihlala khona futhi kwakhona umfana sasihlala nabo bethi umthuku wayehlezi nje nokumuntu ebeyitshontshela izinkukhu nje simtshela sabo lento yenza umthuku uyoshayisa thini ngelinye ilanga ngoba lento thina siyenza siyaphuma ekuseni sihambe siyofesa ko-shopping center lathi hayi le nkukhu zashiwo omunye umama mase ziyazala la lokhu zami simbuze ukuthi kuyafana ngisho noma akuzona ezakuhlukana nazo ilinye ilanga washo ukuthi umunye ubaba esetshontshelwe kakhulu into njengalezo lento ehlezi simkhuza bamqale bemshaya wasindwa abalela kuphela mhlawumbe 2 days lo baba afike kulendlu sesihlala ke nathi bafana ngaba ngezwe kulendlu lekuhlala nina ngiyacela hlukanani nenkukhu zami simtshela ukuthi hayi umuntu otshontshe inkukhu la usibani nathi sikhathele ukumkhuza yabo lo baba vele wagadla ngenduku wathi wena ngathi uchaza kakhulu wena ngathi ngisanakile ngezwe ngomshize sosho ngathi wena uchaza kakhulu ngathi uyazazi lezi besho laba abanye bathi hayi baba ushaya umuntu wrong umuntu ofuna ukuthi ashawe yilo ngekho kumanje singazi ukuthi uyephi yazi omunye umuntu uzoba nombuzo othini umfo wa Jacob uzothi yini wena uhlala usukelwa okokuqala wena uthe wathunyelwa ithatha ibhayisikili ungazi ukuthi liyetshewa manje usushayelwa izinkukhu ongazi ngoba wena wawungayintshontshe izinkukhu kuzoba nombuzo othi wena yini uhlala usukelwa i-USB nefoni wawungayazi futhi wena nje wezwa nebhadi bu kubangwa yini ukuthi wena njalo sonke isikhathi uhlale kuyiwena osale emanyaleni mina ngiyibuze nami ngisho ukuthi mhlambe ibhadi ngokuthi mhlambe angayanga ngofihla abazali noma yini kodwa mina ngithi ngiyabuka ilento engikuyona engihlezi ngiyiyona la ngihamba khona vele nje mina ngumuntu omubi njengawumphakathini angisakwazi ukuhamba la emastereni sengivele ngithi ngihamba kakusazi ukuthi hayi wena sotshontshe into ethize ubone sengihamba nami sengiyicoshela amathini kanje namabhodlela lawo
ngithi ngizama ukugwema into enjengalezo mina umuntu ebekhuthele kakhulu ngasemsebenzini ngabona ukuthi kusonele ngantozeni semsebenzini kanje kuba umuntu omubi ngifela amacala abanye abantu njengoba nje naseqaleni ngangasho ukuthi ngagwetshwa esikhundleni sokuthi ukuthathwa abantu ofuna ukuthi begwetshwe hey shithi ngasho ukuthi mina shithi ngisanalo lelo gazi elibi mina kumphakathi longisaqhamukela kona ngithi ngincenga yeni isingo kuba umuntu omubi ngempela ngoba phela nakuboshwa waboshelwa abantu abaningi njengoJesu manje ufela izono zabantu more than 100 wabantu abangena kulela bhilidi kuzogwetshwa mina kuphela endaweni eziningi kokenzeka umonakalo mhlawumbe ukuqhamuke mina ngazi lutho njengasensukwini abafana batshontshe inqola amampondo ngokhipha elokhuzana into zabo shothi thina sithathe ibhokisi lele beyokulashwa kuzona izinto singazi siphindele back lama belitshontshe khona sithi sizoba ndayisela kuze sithole into yokubheka mesifika khona ukuthi ayiyama madoda leli bhokisi kade selifoni inina naba enitshontshile la ebusuku hawu kanjani madoda leli bhokisi lithola emtateni lihlele kwathi selisuse phambi kwegate abasho besigaxa ngenduku nalo lubani bese abela eklasini la basishaya kuzokushwa abanye bathi ayengeke madoda akho umuntu angajontshi inkomo inkomo ayitshontshe la phinde ayibuyisele la osinawan laba ngeke bajontshi into laba phinde bayibuyisela ukhona umuntu ohlangane nosinawan wala e-store kuyena leli bhokisi belihlele phakathi nezinqole eziningi sasintela bona-ke laba bebeyibona lento sisho sithi thina silibhokisi licoshile njengoba ukisho ukuthi ngingasho ukuthi yilo lo bhati nginalo endaweni eziningi mhlawumbe kwenzeka umonakalo mokuqhamuka ngithi yena lo ngiyibuze nami ngisho ukuthi sengihlele ngithi ngazi endaweni eziningi angisawazi ukudlula angisawazi ukufika kuzona bengafika vele ukuthi ukulahleka into sengivela inkekele njengenkalankala mhlawumbe icoshile umathini njengale ngithi ngizama khona usifunda plezulu esiqondile osikhulumayo esinane nezifaniso izisho nezaga ekubeni ungesiyo umZulu ukhuluma isiZulu soqobo ukekela njengenkalankala ngeke ushaya nelinye igama nje isiZulu nje ufihla induku emqubeni nguze ukhuluma ngokufihla induku emqubeni usifunda phi isiZulu soqobo khona la eThekwini hawu okambe uthe wafika ngo-2008 2001 uboshwa kanjani pho ngo-2008 ufika 2000 oh yazi ekhanda lami kuduma u-2021 ayikufanele kanti ayikufanele ndoda ukufunda lapho ukukhanda imoto lokho kwakusho ukuthi ugudi nakukhona usho ukuthi ngifunde eminyakeni khona abelungu bebene imoto izaziningi ukuthi ngaphakathi moswe A group bemono A group yakwazi ukuthola imisebenzi ngaphakathi ejele ngathola ke nami ukuthi kibe khona kulaba abafana labo bebethathwa bebe-10 saqeqeshwa ngayo ke leyo nto kuphela liphethe imoto welding kanjalo khona be-welding khona bo-plumbing kanjalo mina ngathola i-welding nani ne-electrician nalaba gesi ngaphasiswa ngalokho nani ukukhanda imoto kaba ngiyakwazi ukuthi gearbox engine ngikwazi ukuthi ngiyihlukanise phinde ngiyixhume yona wiring nje ngiyakwazi ukuxhumela kuyona imoto wiring iqhatha abantu kuthi ayishisa imoto mayike wayiphambanisa into encane nje ama LCD ayo mhlawumbe wawaphambanisa nje ama fuse wawaphambanisa nje eyaqhuma imoto explode lapho awani lamathathu la owabhalela amathathu ukuthi ngaba ngisho ukuthi ngaba ngibephuma eminyakeni nami ngafica kukhona ukuthi ukhona ama gangstering ama 26 ama 28 ngazi lutho ke nami ngathi ngifika naleyo mali engangiyiphethe bangithathela nalogwayi bangihlalisa labathi indoda lana kusho ukuthi khona indlela ezikanje ezama 26 gangstering ngabuza ukuthi manje kabo ufuna ukuba la bathi indoda la kahle kahle ukwazi umuntu noma ukwazi iphoyisa kuzo
ube into ethize la e26 Yeah. into ethize la e28 Yeah. kuwena ukhethayo yabo ushuthi bakubekela into eziwu3 bakubekela ishiti ummese nelokhuzayo nemali bathi ukhethani phakathi kwazo ishidini ishiti ushuthi ufuna ukuthi ufuna ukuthatha umthetho ngalento lokuthi uhlezi uzokukhulunywa ngako ukuthi hayi ejele balala nabodwa abafana yabo ayangabona ukuthi angizohleka isithunzi khona ngathatha into eyisikhala nami yeah athi ngcono ngithathe lokho bathi ngwanaso isibindi kanti uyindoda emnyama yeah bathi unaso isibindi asho kubaqeda khona nalaba ngikhuzi bathi hayi sizokhombisa ukwenza kubayo kodwa relax bathi awuphile bekitshela ukuthi uthi khona la kabasihlele kanje yeah yabo bawuthathe lemese bathi hayi bese kuyophakeke khona abantu ke laba ukuthi wayimpatha yeah phakama ngenyona yodwa yabo nami bengazi ukuthi mhlawumbe noma lithathwa kanjani nami ngithi hayi ngengongenza ngakuyenza ke lokho ukuphakama ngenyona eyodwa ke nami yeah ngithi nami ufuna impilo ukuthi ngikwazi ngoba ngihlezi ngibona abantu la beshawa la benzwa behlukunyezwa labo ngamaza abandayo sometimes lana kufika istability yabo nje into enjengalezo engekho right kathatha kanjalo ke nami ke inombolo kodwa nakhona hayi ukuthi into lengigqamisile ukuthi into eright nami into ebengithi kunenkolelo ethi ngaphambi obushayelwe ngoyindoda emnyama akekho ngakaze edlule eshidini awusihlambisa ugebheze awusitshela yabo le nto le yeah abaningi bathatha inkolelo eyayenziwa o-GP nani nobani lapho kwaba ngisho zu3 into oyikhethiswayo yeah mawukhetha ishedi lapho uzoqala khona ngephansi kweshedi mawukhetha ummese la uzoqala khona ngommese mawuthatha imali ilapho bazokutshela khona ukuthi leyo ke ushuthi yangakephi yangaphesheya 26 thina sebenza ngani ngegazi neshedi phela abangithatha wona ummese kaba ngiyabona ukuthi nginengane yomfana manje mezoyenzeka kumina le nto if mengiphuma la kofika enye into emqondweni kumina engihlezi ngiyibona enziwa la umuntu yavuswa ebusuku kuthi hayi yalapha kusibani bani kanjani akusasa hawu kade akubi into osuku olodwa hayi uzothatha inombolo ke still uzuphume kodwa kalesi sikhathi usafika mhlawumbe liyaphela isonto manje nami ngabona ukuthi kaba nginengane yomfana kanje ngihlika isithunzi manje mina ngoba ngisiqhwaga mina kwenzeka phela kumina lokho ngisiqhwaga mina hayi phela mokusho kanjalo hayi ngisiqhwaga mina baba phela ukhona indawo yabantu abangawushaya mthatha kunento ukuthi sema isolation yabo bayafika lapha ejele ama 26 28 abantu bangawushaya umthetho ushempu ngala yabo mina ngizothiwa ziyagoba iqhwaga yazi thina saboshelwa eBoxburg yazi eBoxburg ukubanjwa kwethu sabanjelwe eFryhead kwathiwa back to Johannesburg lapha icala lenzeke khona icala lethu lalise yile ndawo le kwangela sethokoza kodwa sahamba sayovalelwa kuphi eBoxburg kwelomkhulu thina safike sayishaya inqindi lapha nomunye umngane wethu uNtsevana kwasa qhibu sishaya inqindi ekunendoda lapha kwakuthiwa uSkoshi indoda nje kuthiwa uSkoshi laphana yathi nineplug ngangazi nokuthi yini iplug angithi ngoba uphuma phe Jozi you understand ukuthi uma uneplug isho ukuthi unenkani yathi ngonkabe yami la ngahlahla sithape sasiyogcina sifile ngoba phela bayasho ukuthi ayibiyeza ubuthongo babelokhu besho bethi hayi ukuthi sivakashelwe esinamandla namhlanje bayazi ubiyoze ufike ubuthongo so wathi mayikhuluma nathi uSkoshi hayi sasesimtshela ngenye indoda esiyaziyo lapha neyaboshwa ngo2011 yangakithi yasasindela igama layo leyo ndoda leyo yakhona kuba njalo sasindela igama layo ngoba manje sasesilwe sebesiyekile manje sekunalento yokuthi hayi bazoze belale ngeke phela belokhu bebhekile ukusinda kwethu sasindela igama lenye indoda lapha ngoba manje basibonze siziqhwaga baqala ke baseshela ngendaba okufuna ukusithathisa umthetho mawu approachwa indoda emhlophe ngiqamba manga
baba u2 kanje angithi thina mawungena umuntu oza ngawe indoda emhlophe baba u2 ngaba ngisho mthetho yedwa ngaleyo meeting ngalamba akubuze 26 28 kusho wena manake yazi thina kwenzeka kanjani angithi mawuyimpathu ungena ngaphakathi usuke ungaphakamisi uphakamisa izandla njengocabasha umuntu thina sa approach indoda emhlophe thina ingakasithathisi inombolo isasibuza ukuthi kuhamba kanjani ngapha ayifica ukuthi hayi amadoda la nje isiZulu akhuluma isiZulu sisesema uma sisuka ukuthi sisuke ecourt sisazoya khona eboxback la esafike salwa khona sisazoyo thina salwa masifika phakathi sekuvaliwe mathu hayi bonke abafikayo babuye ngapha sasibaningi shithi nani kule section yawo ama 26 ne ngaba mase kwahlukana ngokuthi yini intshonalanga nempumalanga ngeke kuhlalelana ngoba leyo nto emajele amaningi sikasuka sisimbi kakhulu ngaba sokhona ama section ama 26 ama 28 ama Nazareth ngala ama foreigners ngala kanjalo abangawushaya umakasana eGoli kunanomakasana ukuthi abasekasela ukuthi bahlala kuphi ngoba sathi masiphuma lapha esalwa khona saya kwabantu basethokoza ngavele ngafica abantu engibaziyo ngathi mina hawu umuntu uzothi awusamaza umuntu waboshwe khona kunjalo hayi kodwa khona kurafu mfethu experience engayifisela omunye umuntu leya yona impilo erokaba phakathi nokufa phakathi nokuthi uphumelele nje kule minyaka mhlawumbe nimo ukuthi ugwetshiwe nakulento ukuthi ukufake khona ugcine sophumile usaphila kaba abaningi nokuthi umuntu uthi uyamkwazi avela akwazi umuntu angasacabanga akwazi siqinisese isandla kanti kusuke kumele nje uya actor kahle kwenzela ukuthi obaba bekushaye phela kahle lapho hayi ukuthi nakhona yabo ukuze kubonakala ukuthi uyakhala noma ungakuthiwa kumele ungakhali ufuna ukuthi ulibambe lishisa liphole ezandleni bakuthelekela obaba befika ubaba bangithelekela bangishaya bangifaka ukhonkolo enyaweni olulodwa ngafaka ukhonkolo enyaweni olulodwa 30 days isolation wabuya ke sigcwele ngabuya ke kwafika ke ngabona sekuhlele amakhehla khona la abantu abadala bathi hayi ndoda awensizwe shuthi sesingahlalisana ke na kusukela manje wena umntonsi wena ushuthi umntonsi makaresho ushuthi kahle bonke labantu abala sebezozwa ngawe yabo kanje nakanje kaba manje wena sesibonile ukuthi sesingalwa nawe impi nawe kunamakhehla amadala kulento le ubaba abadala abamngento ungathini umuntu ongakaze ezeboshwe njengamanje awona ngiyasho ukuthi kuleyo mpilo le esengidlule kuyona angasafisi ukuthi afake unyawo lakhe kuyona leyo ndawo baba lapha kuleya ndawo leya iyakha umkhokho omubi ngaba ungaboshwa namhlanje ukhishwa bakini ngakusasa mhlawumbe uzohlangana nabanye uthi hayi uthi ngikihambela uboshwe uyihambela ngoba isikhathini samanje amaphoyisa amaningi athi afuna ama-arrest uboshwe besho uyihambela manje nami ngisho kuyinje mhlawumbe ekhona mhlawumbe izame na ukuthi umzali umndeni umzali wayo mekhuluma ku-understandeka kaba mina isifiso sokuphuma kule mpilo lesi hayi nami sengiyitshelile ukuthi ngizoya kaCaba manje kaCaba-ke khona-ke nakhona same thing usahlala emgaqweni usahlala nasema abantu abenza same thing uthi ufuna ukuphuma kuyona kaba ngisho ukuthi nje bekhaya mhlawumbe bekwala omasho kephi nakephi la eduze ngabe kuleli paramene elingayibhemi ngihlalele ekhaya kabe impilo yonke sengiyibonile la ethi kunayibuyiselani ngalutho nokuthi kuyise phambili uyalimala ukhubazeke ushona akusafani njengakuqala kusakhona belungu uthi sami stairs ewindini ibukele iTV iqhotshwe umlungu nebheka nedrink akunikele omali bakhathele nabo manje hayi manje sebekhathele manje kwaba ngisho ukuthi hayi akuselulu ukuthi singalusana nalo i-drugs ukuthi liphele la eSouth Africa ngaba kukhona nentsha Usebhema ngisho nomuntu omthembile uthi angibona amakhala esemhlophe laba umuntu ngoba uhamba ngemoto umthembile kwenzeka yini uthi angibona nangu segobile lasedonsidash amakhala
that's why nami ngisho ukuthi wabo manje i-drugs seligcwele all over manje la eSouth Africa. Akuseli umuntu sengoba uyena azimisele ngokuthi hayi ngaba ngisahlala noma nobaba. Hayi angeke ngizibone ukuthi ngiyoguga ngizwe mhlawumbe ngoba ufike kule age okuyona ubaba ukuthi umfana okuyintombazane uyobona kule age okumaka awathi ngengizama ukuthi ngifike kuyo ngaphandle kwe-drugs nangaphandle kwabangani ngokuhlala ekhaya wenza into oyenza mawufunda ufunda uqede mawubona umuntu omusha ngene ezidakamizweni kuyayikuthini ngo hayi mina ngisho kaningi ngisho nakulamantombazane amasha afike lapha phambi kwami isikodwa le mpilweni izoyiqala anginawo amandla mina ukuthi kodwa ungena emeveni ongeke uzokwazi ukuyikhipha kabe usazodlala labantu ukuthi wamabari kuyibona abayiphatha uzomelwa nje mokuyintombazana nje khona nginalesi sifiso lesi ngangiphuma ngithi ngozama ukuyilwisa iheroin ngaphandle ngangawathola lawo mandla ngoba le ndoda ngithi ngiyozama ukubambisana nayo njengoba kuyikhansela yavele yabaleka yinto ayibalekela ayi nami ngenqamba manga ngaba ngafika ukuthi sithuthile sehlala emgababa futhi na mhlawumbe ikhona inkinga ayebhekene nazo ngokulwisana nezidakamizwa ngiyasola mina yini engayibalekela ngoba wayengeke abalekele wena hayi bengeke abalekele mina futhi naye ukuzama ukulwisana nezidakamizwa khona inkinga okwamfaka kuzo ngiyasola mina ngaba indawo eningi la ukulwisaneni kwazi izidakamizwa la uSan George indawo eningi sewayivale ekade behlala khona abantu labo bebhema ama-drugs behlala khona wayivala sayivala nje njengala kuthi wase 21 Jump Street sikuhlala khona abantu nala kuleli flat elingala eceleni naka mhlawumbe ukuthi nokuya la uqonde ngase bridge khona le ndawo ezibeza ama roller dome sizowafaka ukhonkolo khona uyena lelo khansela ngoba bebehlezi begcwele kulomgaqo le ngahamba phakathi ungakwazi ukuthi uye store ingane encane nje ingabonakali nje phethe imali nje hlumpu ithathu hayi mina ngiyasho ukuthi ayangifisi ngempela mina kulento ngoba ngiqale nje 2018 nje la lento le nakhona ngiqaliswa nje umuntu nje bengihlala nawe esifazane yona lecture uyithola kanjani nami ngoba ngise rank nje ngoba isikhathi esiningi benginokufika kule rank le ngala ngasemaster rank leyasephilana bene kuyiwashela ama-taxi khona futhi intombazana naye ebeyidayisela ngosweet ugwayi yabo la kanti ibhema i-cocktail kuthiwa i-cocktail ibhema yona ngiyitshela ukuthi hayi mhlawumbe insangu kanjalo ngithi hayi nihlezi ngicisha le nsangu ngathi hayi akuyona insangu ngithi aqamba amanga wathi ngingizwe ngishaya amabili hayi ngizwe le nsangu le hayi yabana amehluko njengale ngijwayele ukuyibhema ngaqala manje bese ngithi ngenza into senokufika ubuthongo nokubhocobala ukuthi ngaphumula ngale ndlela ukuthi like into ngathi iyangilokhuza emqondweni yabo uthi ungahlezi nje uhlele phansi ubhema yabo angeze uthi ayilensa ngenye into athi hayi awuphinde othenga yeke imnikeza 20 rand ahambe iqhakeke ukuthi awu lensa ngaqhamuka eseboshiwe ngelinye ilanga ngathi awungikhombisi uyifasa kanjani angitshela iqiniso yini lesukuyifakile yafika negiga itiles yafika nesinye isijumbani plastic ufasini omncane emncane asinayo lento ngihlezi ukutshela ngayo ukuthi ayifake kwigiga ayifudumeze igiga ebese thatha ikhadi lokufona ayikhuhla ibe yipowder ishuka insangu afaka insangu kwi-razor ayivuvuzela so ekufanele ke nami ke singilala kanye sekunike ukuthi ngiyafuna ngivuke nje singicobekile kodwa mina ngabhema yona ayi ngasebenza mhlawumbe nje kuzokushonila kwakungena kwameke lo kaba 81st kungena kwayo eze kucabuzeka inhliziyo ngaphalaza amanzi athi abo kandlela osokukhipha ngayo lamanzi kungena kwayo ngithi ayiqamba amanga ngakusasa sekuyimina sengikhipha imali awugijima othenga yona lento athi yabona ngokutshelile ukuthi ungayilokhuza okungena kwami kanjalo edrugsini kodwa manje nami sengiphilile la eThekwini impilo yale drugs sengiyibonile sengikhathele yona nami ngithi ngiyazama ngale minyaka ngize ngikwetshwe ngayo ngahluleka akuselula futhi ukuthi nje umuntu avele athi hayi ngiyayeka
uhlala emgaqweni ulala khona uvuka khona hayi futhi uyayeka ngeyi-23 ngoba ngeyi-23 kumele ufike ngizolokhu ngizokugibeza kodwa makukhona mhlawumbe umuntu ovelayo lapho ohlelweni ofisa ukukusiza ngethikithi ukugibela ezingafika i-23 ngizokutshela ngathi abakufuna bekuthole sikugibeza uhambe yeke yonke le ndawo mina ngiyona engijwayele kuyo ngoba hlezi engibona nje lokhuzana ufike lobani unqobi ya no ndoda kulungile awuvalelise esizweni uthini kulesi sizwe manje obusushiya hayi mina bengisho ukuthi intsha ngempela izama ukugwema abangani abangaphandle kwenu ukulalela abazali naleke ngibhemana nogwana ama-drugs nje ngempela ayizama ukushintsha manje le life esesikuyona manje ayisafana kuqala wawuvuka uthola imisebenzi uvuka uthola into eyiningi isikhathi samanje akusenjalo manje ngiyabacela nje ngempela ukuthi hayi abazami nje ukuthi bagwema abangani abarona ngaba nalaba sithi sibathembile hayi bangiphoxile-ke mina-ke sengibabonile bengithi angithembele kubona yeah no hayi kuzwakele nabendlendle nophapha ekhanda kamenzi le oyethamele how I ended up in drugs okuyihlelo noma ingosi engaphansi kwe-Mp TV1 la silanda khona abafowethu nodadewethu abaseyidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ngempilo zabo ukuthi bawela kanjani eyidakamizweni lokho suke sikwenza malungana nokuzama ukuqwashisa umphakathi uma kungafike ubuka i-Mp TV1 uphinde futhi sizwe kuthiwa nawe ususeyidakamizweni lokho sekuyobhoqa ukuthi sikugaxe induku siyokugaxa induku impela nje ngoba bayikhulumela wona ngomlomo wabo abakhonjwe ngasibhamu so siyacela abantu befunde kuloko okukhulunywayo umzali ugada ingane yakhe ingagciniwe leyidakamizweni iba nesandla esiqinile enganeni indaba yamalungelo kahulumeni ingayisebenzi ayikusebenza amalungelo omzali manje ekhaya egcekeni uthi la ekhaya yake kusebenza amalungelo ami u1 no2 awenziwa la ekhaya nasisikhathi ukubuya ngaso la ekhaya nayo imisebenzi yakho yenzayo ingane ibe busy egcekeni yazi izinto ekumele izenze ukuze ingahlali lavuka la izegcina ithola abangani ababhedayo ngakho ke uhlelo lolo lokuzama khona ke ukuthi sikhuze intsha mangabe uyaqala ukuba ingxenye yalo sicela ucindezele subscribe button ucindezele nebell ucindezela wakho ibell kuzokubeka kwamahla amathuba ukuthi makhona isiqephe engisiposayo izokenqeza ucingweni lakho uzothi mawungena phakathi uzobuthi uyitholela isiqephu sangalelo suku siyacela abantu bejoine ne-membership ezokwazi ukuthi ilekelele nakwezinye izinto mina lo okhulumayo nguprofessor man ngingwakamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sabhe umthetho ngasohlangothini lakamandlakazi uma usubuke weze wafika la usho ukuthi sidla amaningi esakeni ngakho ke sancenga